akusho ukuthi ngaso sonke isikhathi makuthune imimoya ekwembethe sekufanele ukuthi ekhanda lakho kube ukuthi ucabanga ubungoma, ucabanga ubunyango, ucabanga ukuthandaza. Kuyenzeka umuntu uthola ukuthi uzembathwa imimoya yabantu ababekade bezimpohlo phakathi kwekhaya. Kwenzeka umuntu embathwe imimoya yabantu ababekade befeba phakathi kwekhaya. Uthola umuntu wesifazane akaqomi ugila umhlolo kanti imimoya emenzisa lokho. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthini izinto, amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungaye sithi wewo sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba, hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga, izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel, ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Umshana wakofuze fulele omashiya mahle sengathi azoshumayela umzukulu kaMdumo. Igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha, uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjwa. Kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba, uNtombizi yamncumela, insizwa ziyamkhomba. Isihloko esincane saphuma ehlathini ekuseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Yikholo elikholwa ngenhliziyo lingalibhadla kancane esontweni ugxamugxama umsathe enkankane lakha lathi ngihamba litheselo sithi lathi ngahamba. Inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu uphunga elimnandi lesinto elizwakala njalo umeke wavula umlomo. Inkunzi ekhonya ishaya ishoba zibhongele phansi edlana zamaqede zihlaba isinyelela. Usigubhu solwazi ezinye izigubhu kwezomcebo bathi impophomo yolwazi. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umusha kule channel ngiyacela ukuthi usubscribe wenzele ukuthi yonke imfanekiso eqoshiwe siyifakayo ukwazi ukuyithola kusanesikhathi isashisa. Ngomhla ka27 kuyona lenyanga sizobe senze imbizo yesintu la eThekwini eCathedral kwibhilidi ekuthiwa kuseDennis Hall Center. Umcimbi uyoqala ngo9:30 ekuseni. Ithimba lonke lempunga yesitu TV lona lobelikhona lizokuphakela likuphilisa ngolwazi lwesintu nangezinye zezinto okuthola ukuthi ziyingqinamba emagcekeni obaba bethu nomkhulu bethu. Kungenwa ke bafowethu ngo100 nje kuphela. Senze lokho ukuthi nawe umbukeli ukwazi ukuthi usilekelele ekutheni sikwazi ukubhekana nendleko zawo lomcimbi. Siyacela ke bafowethu ukuthi ke liphume ngobuningi benu ngomhla ka27 kuyona ephezulu lapha eThekwini eCathedral eDennis Hall Center. Umcimbi uqala ngo9 ekuseni. Namuhla bafowethu nodadewethu ngiyimpunga yesintu. Ngiyafisa ukuthi ngike ngithinte indaba yemimoya. Uma sikhuluma ngemimoya ngiyafisa ukuthi abantu abaningi lento siyicacise ukuthi makukhulunywa ngemimoya kukhulunywa ngani. Nakuba ngeke ngingene kakhulu ngigxile ngoba ngosuku lwembizo lesi singesinye sezihloko esosithinta esokwazi ukuthi sikhulume ngaso. Uma kukhulunywa ngemimoya, uma nje kuthiwa unemimoya ekwembethe, okokuqala kusuke kubalulekile ukuthi ubuze okanye umbuze lowo muntu okutshela ukuthi umuntu onemimoya ukuthi usho ukuthini mawuthi nginemimoya. Uma kuthiwa wembethwe yimimoya kusuke kungenele uma umuntu ebeka kanjalo. Kufanele ukuthi akucacisele ukuthi le mimoya ekwembethe imimoya enjani. Ngoba uma kuthiwa unemimoya, makuthiwa hamba ohlambulula imimoya, akusona sonke isikhathi la kuzabe kuukuthi khona wenza into efanele makuthiwa hlambulula imimoya. Ngoba kwesinye isikhathi uzoyihlambulula imimoya ekwembethe ongayazi ukuthi imimoya mini, kanti kuyihlambulula kwakho sekuyisiza, sekuyilekelela ukuthi iqhubeke futhi icindezele. Mhlawumbe uzungizwa kahle. Uma bekubelethisa isilwane makuthiwa usibelethile usuke usibelethe ngokomoya. Uma kunezilwane abazibeke kuwena usuke wembethwe umoya esimene esifana nalezo.
okusho ukuthi njengoba lo muntu ethi kunemimoya kuwena, caciseleka ukuthi le mimoya kumina hlobo luni lwemimoya, ngoba kungenzeka ukuthi umoya wesilwane ohleli kuwena. Ngenkathi uhamba uya kowenzela okuhle lo moya, ube wena usuthola amandla phezu kwakho bese uqhubeka ucindezeleke kakhulu kunakuqala. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi kuzothathwa inhlabathi zamathuna zihlanganiswe, kwakhiwe isimo sento ezolethwa kuwena. Mayifika kuwena ayizi njengenyama, kodwa ifika njengomoya. Ngenkathi ifika kuwena kwembatha, usuke wembethwa umoya othile, umbethwa umoya wesipoki ozokuxovela impilo yakho. Ngenkathi kuthathwe leya nhlabathi ethuneni, lo moya walomuntu owembathiswe wena kubalulekile nawo futhi ubheke ukuthi umoya ofanele yini ukuthi ukwembathe loyo. Bese kuzoba khona ke imimoya othola ukuthi imimoya yabantu bakini. Mhlambe kukhona umoya okwembethe womuntu wakini owekade eyisangoma, owayekade eyinyanga, owayekade umthandazi njalo njalo. Yingakho kubalulekile ukuthi usenze isiqiniseko uma kuthiwa wena unemimoya, bese uyabuza ukuthi le mimoya engembethe imimoya enjani. Kungabe imimoya yakithi noma kuyona imimoya yakithi? Phela kuyenzeka wembathwe imimoya engeyona yakithi, uthola ukuthi bazokwembathisa isipoki. Isipoki naso sewumoya, ngoba njengoba sikuwena siwumoya asiyona inyama. Kubaluleke kakhulu bafowethu nodadewethu ukuthi uma sizwa kuthiwa kunemimoya, umuntu onemimoya, thola ukuthi le mimoya ekwembethe hlobo luni lwemimoya. Ngoba kunomuntu ekuthiwa kufuneka ahambe aye kogeza imimoya, mhlawumbe aye empophomeni, bese afike mhlawumbe athi mpunga yesinto ongilekelele ngifuna ukogeza imimoya yami empophomeni. Kanti le mimoya kuyena akuyona imimoya edinga ukugezwa empophomeni, akuyona imimoya edinga ukugezwa olwandle, kodwa imimoya ekufanele ukuthi ixoshwe kuyena emzimbeni wakhe isuke ngoba iyamcindezela. Omunye umuntu uthola ukuthi imimoya mayisondela kuyena isondela inombango, uthola ukuthi uzozwa ekhathele emzimbeni, uthola ukuthi usindwa amahlombe. Imimoya mawusindwa amahlombe kwesinye isikhathi kuyenzeka kube ukuthi iyabangisana kuwena, kwesinye isikhathi kube ukuthi ingcolile idinga ukuthi ihlanzeke. Uthi ungayigeza leyo mimoya yagezeka bese uzwa amahlombe wakhe eseqala esepholile. Kubalulekile ukuthi zonke lezo zinto sizibheke ukuthi makuthiwa unemimoya, ucubungule ukuthi imimoya mini le ekwembethe, ngoba imimoya ehlukene eyimbatha umuntu. Kukhona imimoya nje uthola akuyona yabantu abadala, kodwa umuntu uthola ukuthi imembethe ngokumenzisa izinto ezimbi. Futhi imimoya akusho ukuthi ngaso sonke isikhathi makuthiwa unemimoya ekwembethe sekufanele ukuthi ekhanda lakho kube ukuthi ucabanga ubungoma, ucabanga ubunyango, ucabanga ukuthandaza. Kuyenzeka umuntu uthola ukuthi uzembathwa imimoya yabantu ababekade bezimpohlo phakathi kwekhaya. Kwenzeka umuntu embathwe imimoya yabantu ababekade befeba phakathi kwekhaya. Uthola umuntu wesifazane akaqomi ugila umhlolo, kanti imimoya emenzisa lokho. Manje ke kubalulekile ukuthi siyicubungule lento yemimoya ukuze sikwazi ukuthi siyithole ukuthi imimoya ekuthiwa sinayo ihlobo luni. Kungabe le mimoya esinayo imimoya ekubalulekile yini ukuthi siyinakekele, noma imimoya ekufanele ukuthi siyixoshe eduze kwethu? Ngoba phela imimoya nayo ayifani ngempela. Ikhona imimoya ekudinga ukuthi nje uvele uyisuse eduze kwakho, kube khona imimoya edinga ukuthi uyinakekele ngokuthi uhambe uye empophomeni uye koyihlambulula, ngesizathu sokuthi imimoya yabantu bakini badinga usizo phezu kwakho ukuze labe khona bezokwazi ukuthi bakhululeke, bakhanyiseleke, bese nawe bekukhanyisela. Kodwa uma wena uzonakekela imimoya uthola ukuthi akufanele vele ngabe iyakwembatha, uzoyinakekela uyinikeze amandla bese iyakucindezela. Uthola ukuthi umehluka uboni, sihambe siye emanzini, ufike emanzini, kanti lapha emanzini le mimoya le imimoya efana ngabe nje uyixosha eduze kwakho. Akuyona imimoya efana ngabe uyayinakekela, kodwa imimoya efana ngabe uyayisusa eduze kwakho, ngoba uma ungeke uzuyisusa izoloku iqhubeka icindezela. Kubalulekile ke bafowethu nodadewethu ukuyiqonda imimoya
Uma kuwukuthi imimoya yabantu abadala bakini, landela ukuthi yini abayidingayo. Bafuna ukuhlambuluka kanjani uma befuna ukuhlanjululwa. Ukuyihlambulula kwemimoya bafowethu kuyinto ebalekile kakhulu. Kuyinto ebalekile kakhulu ukuyihlambulula imimoya. Kodwa kubalekile ukuthi uyihlambulule ngaleyo ndlela yona edinga ukuthi ihlanjululwe ngayo. Hayi bafowethu, angageqa amagula ngoba angemuki. Kodwa lapha kwembizo yethu mhla ka-27 kuyona lenyanga, esinye sesihloko lesesongena kusona sigxile kakhulu. So bese siphinde sesibuka futhi ukuthi ke leyo mimoya othola ukuthi ayidingi ukuhlala emzimbeni wakho, ixoshwa kanjani? Yini ekufanele ukuthi uyenze ukuze ukwazi ukuthi uyiqhelise? Nangezibani kuyakwazi ukuthi kwenzeke imimoya kuwena engadingi ukuthi ibe kuwena siyisuse ngezibani. Asiphelele sonke ke lapha eDennis Hall Center eThekwini Cathedral kwimbizo yethu yesintu. La kobe kuboshelwe khona lonke ithimba lempunga yesintu, kobe kumnandi kakhulu bafowethu, nabaculi nabo bekhona, imbongi zobe zikhona njalo njalo. Asibonge kakhulu ke ngokuthi ubuke lo mfanekiso oqoshiwe. Ngiyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke sisubscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga.